Sanibonani, lo khulumayo umzukulu umfana oqhamuka phansi oLundi kwaCeza, uyena-ke umzukulu. Umzukulu-ke umfana osemncane odabuka phansi oLundi kwaCeza ongakwaZulu ngesibongo ozalwa uMakhumalo. Engicabanga ukuthi isibongo sami uZulu. UZulu-ke ngicabanga ukuthi abantu bayamazi oMageba, oMntwana, oZulu kaMalandela ngokulandela iy'nkomo zamadoda. Lezo-ke nje mhlawumbe iy'thakazelo zami. Abantu baningi-ke bayazi-ke iy'thakazelo zakwaZulu. Ngeke ngize ngande kakhulu. Mhlawumbe okunye engingakusho ulimi lwami engilisebenzisayo ulimi lwami isiZulu ngithanda kakhulu ngoba yilona elingichazayo elidalula imvelaphi yami nanokuthi mina ngubani ngiqhamukaphi. Uma ngabe umuntu ekhuluma isiZulu uyaye aqonde kangcono ukuthi uwubani wena uqhamukaphi. Ngiyakuthanda kakhulu, ngiyakuthokozela kunazo zonke iy'limu engikhulumayo ey'khona. Okunye-ke mhlawumpe engingakusho okungamasiko akithi akhona nesiwahloniphayo kakhulu njengamaZulu. Ngicabanga ukuthi konke nje okungamasiko akithi kwimvelaphi yethu sikusebenzisa njengento engamagugu kuthina, siyakugcina futhi njengamaZulu. Yilokho nje engingakusho futhi siyakuthanda kakhulu. Angeke size sikwazi ukukulahla njengoba senza nomculo-ke wesiZulu okuwona-ke umaketha kakhulu imvelaphi yethu nokuthi-ke singobani futhi siqhamukaphi, okwenza ukuthi ekugcineni-ke noma inzalo yethu ikuyiyona ezokwakhela lawo maqubu senza ukuthi ingakhohlwa ukuthi yona njengoba ikhona iqhamukaphi. Leyo nto leyo sizoyitshala kwinzalo yethu. Ngiyabonga kakhulu noma-ke ngiyakuthokozela ukuba ingxenye noma kuba phambi kwenu. Ngiyabonga kakhulu. Ngoma sakwaNgcoba sasilula.